Umsakazo weCllr TV ngubhenkosi wakwaZulu mina uSomlomo woMkhandlu waNongoma. Kodwa namhlanje ngizwe kwaWard 1 wasoLundi ophethe ukhansela uMthethwa. Into engifike ngayifika ngayi-observe la ukhansela uMthethwa umuntu othanda ukuba nevision ekahle. Ngoba ngimthole ebize iYouth kune-youth dialogue. La khona zonke izingane zizokhuluma ngeenkinga ezikhona nama challenges going forward ukuthi yini angahle beyenze. Babizele lonke kama departments azobanikeza ukuthi yini nani engabasiza ukuthi impilo zabo zingafani nayizolo. Bengizothi betha kuyenzeka bezokanda abantu abahambela lemicimbi futhi betha kuyenzeka bezophinda uMthethwa lomcimbi. Invite namanye amakhansela khona ezosuka azosika iphethini kuyena. Ngoba into co-function kakhansela ulanda bonke abantu abanolwazi bezodeliver information kubantu bendawo. Ngabantu bendawo isizwe siyafa sintula ulwazi. So uma ukhansela kusho uzwazi zonke izinto. Kodwa kufanele ulanda abantu abaziyo bezo workshop abantu bezobanikeza ama skills abantu khona kuzobalula impilo zabantu ngoba asekho manje umsebenzi otholakala kwaMlungu. Kodwa into sofuneka yenze manje sefuna kulokho nakho ubambisisa uplan elikusasa njalo nje ngoba umuntu ongalicabangela ikusasa khona uzokwazi ukusurvive kule South Africa eguquka njalo. So ngaloo ndlela bengizothi ke bafowethu sondelani ukhansela uMthethwa kuningi information anganisiza ngayo nami nje kuningi engohlomlile kuyena sengizophetha bengizothi kini bonke nonke balaleli bengicelela nginama challenges esinawo la khona uEskom enenkinga kagesi. Eskom ubusy ke uvala ogesi kulabantu abangawukhokhela ugesi abenza inyokanyoka. Lo nto leyo i-challenge enkulu ngoba njoba sino shut no low shedding kwenza ukuthi abantu abaningi ugesi abawukhokheli bawugebela. Kuneyindawo lapha ade ngikuyona nje izolo la khona okunemizi e19 exhume ku transformer yodwa. Umzo wodwa ukhokha imze u18 yonke ayikhokhi. Namhlanje ngisakwenye indawo nakhona ngifike ngithola ukuthi abantu abaxhumeke le transformer bawu64 kodwa abantu abakhokhela ugesi bawu30 u34 wonke awukhokhi. So lonto ibantu Eskom babe ne challenge enkulu. Bengicela ukuthi sibe nayo indlela yokukhokhela ugesi ngoba ngeke sifike sifuna intuthuko masifikile kube yithina futhi esilwisana nayo. Abantu ababe responsible ukukhokhela ugesi futhi okwesika abantu abaningi abangakhokhela ugesi labantu abami kahle ingabe yibona abayisibonela. So ngithi ke bafowethu ngiyanenxusa ngicela sibe nakho inkondlo zobambisana sinciphise ukwenza izinto engalungile nabantu kabayeke ukuthi amangwekho ugesi beshaya itoyito ibovala umgwaqo uhlangana nogesi babe nendlela yokuaddress ama issues hayi ngetoyito. Ngaloo ndlela mfowethu ngibonga kakhulu singathi ngayo uhamba oluhle nawe usubuyela ngasekhaya. Kulungile nda mhlambe asiphethe la ngokubheka ukukhuluma ngodaba lokuworkshopha induna namakhosi mhlambe kutheni ukwazi ukuhambisana phakathi kwamakhansela nentuthuko ngokomphakathi mhlambe ungadlula kulolu daba esesiyaphetha. Bengithi mfowethu kunephuzu ukungikhumbuza lona lokusebenzisana phakathi kweinduna namakhansela namakhosi. Kahle hle thina amakhansela singosontuthuko zizothuthukisa abantu bamakhosi abaphethwe zinduna. So manje uma ngekho ukusebenzisana phakathi kwenduna nekhansela intuthuko iyadelay ukuya kubantu ngoba kuzoba khona abazoresista phela manje ngoba babona ubuholi abubambisene. Bengifisa uma kwenzeke ikhansela lingaboni ngasolinye nenduna behlale phansi bekhuluma bengaxabani phambi kwabantu. Uma kukhona umunye ongaboni kahle lapha ngaboni khona kahle khona abakhulumi ngoba akukho esikubangayo futhi kuwesike abantu basemakhaya iningi labo bonke bacishe behluphe ngokufana abantu basemakhaya. So yini ebangwayo asisebenzeni ngokubambisana sithuthukise isizwe. Ngaloo ndlela uma neinduna singasibekezelela wathi nasingamakhansela uzothatha umuntu okhansela nje manje khona umusho oqalayo ongazi ukuthi kufanele kusetshenziswana kanjani neinduna. Uma bemsha induna misondeze kubanyiswane naye akavuma ukusondela einduneni ngoba zubuholi obuhlale bukhona kubune information.